Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ulimale kanzima umshayeli weloli eliphaphalaze emaqede langena emzini wabantu laphodloza umuzi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwidemeti igama lami ngusibonga konke wakantwanto mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ukubikwa ukuthi ulimale kanzima umshayeli weloli eliphaphalaze emaqede langena emzini wabantu laphodloza indlu. Leli loli ekubeka ukuthi belihamba emgwaqeni uR66 emame kwaNongoma. Libe seliphaphalaza laphuma emgwaqeni lashayisa laphodloza indlu. Kubeka ukuthi ke umshayeli nabebe phakathi balimale kanzima. Basizwe umphakathi babakhipha maqede babaphuthumisa emtholampilo oseduze. Kubeka ukuthi ke abantu babe sebeyidapela izinto ebezilayishwe yilo lelo. Imbangela yengozi kuze kube manje ibengakazi ukuthi ngabe kube yini, kodwa kubeka ukuthi ababe phakathi balimale kanzima. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Upulengiselela uthe sengaskisi bandla wabesefaka ama-emoji akhala. Usempiwe khoza uthe hawu kusatatshwa noma abantu belimele wabesefaka ama-emoji akhala. Usethembele siyabonga uthe sebayatapa njalo abawusomathuba. U-Andile Torres uthe siyababongela laba abashayiswe yiloli, nami ngiyafisa lingishayise bese ngiphosa umbalane ngibe yisigwili. Usifiso Roy uthe lapho indlu emnyama izidapela isiphuzo ehlohlozayo wabe esefaka ama-emoji kaDodo. Kwanele Dlamini uthe sibonga impilo from umdali nokuqina komuntu. Unhlalo Gane uthe kuyatatshwa noma sekunegazi yocha abantu. Bafethu maningi akakhulu ama-comment. Ngizofisa ukwazi ukubhalwa kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.